Mfethu, manje buka, asaphelile lamahika awekho manje. Ah, mfethu, aphelile. Manje uhlala ilanga lonke hlobukela le Big Brother Mzansi, ufuna uku-applya yini na? Ha, mfethu, nawe uyabona mfana ukuthi khona yonke into. Khona yonke into, khona yonke into mfana. Laphana wenza into oyithandayo kwi-Big Brother. Yini i-Big Brother? Yabo. Funa kuqala kodwa wazi isiNgisi. Funa wazi isiNgisi. Yeah. Sazi ke ukuthi wena sazi isiNgisi. Oh, yimina ngiwa-apply. Manje impilo yakho laphayana, ngoba phela uyabona kunamakhamera laphayana, kushuthi konke kwakho kuba public. Hayi wena bafo, khona ezinye izinto phela kumele beyifihle, yabona. Yeah. Kodwa nje yabo ngichazwa ukuthi bahamba ish bahamba bujwabu. Ah, nkabi yami, akasithi phela unemizwa manje uzolokhu ubuka la labo bodies namabele nje. Hayi ke lokho sengiyobona phambili. Phela mina ngiyindoda yomZulu, awuyazi. Ngibhekile ubani. Musa si-apply siyobaqeda ke. Ngeke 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 kulunga. Ngeke kulunga. Kodwa nawe uyababona mfethu bahle kanjani. Amakhamera azosigada la. Ngesisakhona nokushintsha i-channel sibukele ama-movie mhlampe uhlalele ukubukela le Big Brother. Wena ngathi awuboni kahle. Buka buka babambele kanjani. Uyabona? Shuthi manje lento yabo i-official vele into yodumo. Hawu phela laphana mfethu, laphana unikwa yonke into. Kuthiwa wena ayenza into oyithandayo. La uphila impilo yasekhaya into oyiphilayo. Manje inkinga ilana uwine-ke la mamiliyoni laphaya. Masakulahla lo muntu seniphumile lapha kanti nidumile nina umhlaba wonke ukuthi niyajola. So wenza njani? Ngey'khungo. Hayi wena ubheda lapho, kuyasho ukuthi awusiyo wasemazulwini. La bafo uyayitika uyitike ngayo yonke into ofuna ukuyitika ngayo. Uma uqeda kuyahlukwana. Awuzili kuzoba serious la, awubi serious. Manje mase sothola ukuthi-ke wena ufuna ukuphuma kuye yena bese uyakulandela. Hayi, uyindoda enjani wena? Hawu, qhubeka wena nendlela. Akulandele umuntu. Qhubeka, azoza kufice, qhubeka, uma kufica uqhubeke. Hawu, qhubeka ungayimi. Eyi, hayi wayibeka-ke bafo le ndaba, hhayi ngiyakuzwa. Yazi ngicabangani? Ngicabanga ukuthi ngiyele endlini yabo. Ngiyothatha le nsiza kusebenza zami nezinto zoku-aplaya. Ngizokwazi ukuthi sigcwalise la maphepha ngi-aplayele le. Ya, hayi khululeka, khululeka. Mina ngqondo vele ku-apply into ezinto. Sweet Guluva ngiyaxhumana naye. Hhayi, hayi buye ubonane-ke. Wenzani manje? Hawu ndoda ngiyahamba. Hayi, Hayi. isandla sakho sithinta. Sana. Yazi kahle wena. Hayi, sana. Hayi, ngiyazi. Hluka. Hey. Ayu, ngiyagcomela. I'm expressing my feelings for you, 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 you. I'm expressing my feelings for you, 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 you. Nobody else, baby. Nobody else.